Phasi mangikwenza isimo ukuthi Cha, nakho into angifuni ongazenzi. Ngenzani mina? Konto ongazenzi manje. Ezinjenganani? Into yakho ngithethisa umbona silami ngingane Hey, encane. na indoda iyathethisa ukuthi uzoqonda. Ngiyazi webe nothi ngathi ngingane encane. Uyiyona. Nalento yakho ukuthethiza ngathi uyingane encane. Thithiza, yebo. Ngiyabingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami ngikuSithufuzela ngaMaliZulu. Le show le sibiza ngokuthi i-Love Back. So-ke njengoba ubhuti wami la eceleni kwami kusho khona lokho ukuthi ukhona lo muntu ospecial enhlizweni yakhe and asafisa ukuthi aphinde abe naye kwezothando. So-ke uzoke sichazela kabanzi la bahlangana khona la beze baxabana khona beze bakhetha ukuthi no siyahlukana ngoba lento shoot phela ayihlangani. Kodwa shoot usebuye washintsha umqondo because nakho ula uhleli nami. Usafisa ukuthi kuphinde futhi abuyela nophesini wakhe amthandayo. So-ke asesimuza ukuthi ingabe usiphathele ini. Sabona kunjani? Simona. Alright. Ayaphile njani? Ngiyaphila nami ubhuti wabayisibongo. Ngokwamkhise. Ubuye ukuhlala? Engiqhamuka ePietermaritzburg eSweetwater endaweni yaseMsondozi. Oh, okay. So ngicela ungichazele ukuthi nahlangana kanjani no sisi lo ofisa ukubuyelana naye. Sihlangana kwakuyi December 26, 2020. 2020. Yes. 26. 26 December 2020. Okay. Inyanga 2020. Yes. Okay. So nihlangana kanjani kuphi? Ukuhlangana kwethu sasesikoleni. Okay. Impela sasesikoleni ngiqala ukumbona. Hayi nami ngazama ukuzibika ke njengomuntu onaleyo nto. Okay. Ungayo sisi. Hayi wavuma usisi saqhubha kamnandi. Isazwana nje kahle ya right into ethi aqala inkinga ke njengesoka ke aqala ngayibheka ngayiceleni. Okay. Wangixolela usisi saphinde sazwana aphinde aphinde ngabheka eceleni. Phinde wangixolela futhi sekwesibili kwesithathu kayi akasavuma. Ukubamba kanjani? Ngithandana naye uchitha kahle efonini. Wabambuza ngithanda nentombazane ngikhoza intombazane eyodwa kaningi yabo bathi ngithanda nakho kanti hayi cha njalo ukuthi nezinto azenzayo intombazane nangazenzi. Wenzani intombazane lo? Yena le yangayenzi. Isikhathi impela yena enginika impela isikhathi enginika sona impela. Kodwa awusiphela nezinto ebuyangazenzi kahle. Ubuya ngithethise umuntu ngithisa ngizwana naye umuntu ngithisayo hayi. Buya lekhe nalapho. Bathi umuntu mawuthandana naye akavesana suku nje akuthethisa. Nakanjani nawe nje awushelanga uhlanya. Washela nje umuntu right emqondweni futhi wamthanda. So angiboni ukuthi angavesana suku akusukela kuthethisa ungenza ngalutho. So mhlambe uze kufinyelele ekutheni nje uyathetha wena awuku-avoid ngayo angisho uyakubeka manje ukuthi awuthanda ukuthethiswa ne. Pho uzenzelani izinto ezizokwenza ukuthi akagcine kuthethisa. Mekuwukuthi awuthanda ukuthethiswa why ungavela ungazenzi lezo zinto because vele awukufuna ukuthethiswa. Phela usinayo indlela ngithethisa ngayo phela. Uyasebuya pho ayazi indawo yakhe yena inkinga leyo. Okay. Asayazi indawo yakhe ngithethisa ngayo ngizane ngane encane. Impela nginamaphutha impela ngiyavuma kodwa hayi ngeke phela. So njengoba ufisa ukuphinde ubuyelana naye futhi usuzinikezela ukuthi sengiqondile manje sengi-right angeke ngisayenzi into ezodala ukuthi angithethisise nje okumntwana omncane. Impela njalo impela ngizimisela impela ngokushintsha hayi ngakho ngivela ngakhe sibuyisa yena ngoba ube umuntu right impela yena. Uyazi. Nahlukana nini? Uhlona kwethu was last year. Kuyiphi inyanga? Was 2023. Kuyiphi inyanga? 2024 multi last year because 2025 months. Incase what 2024. Kuyiphi inyanga? November. Okay. November 5 November, yes.
Awucabanga ukuthi ngabe lo muntu manje sinomunye umuntu athanda naye? Hayi Makhuluma November, January phela manje. ngiyamazi indlela engimazi ngayo hayi ngeke. Ngeke kwenzeke. Hayi uyangithanda yena umuntu impela uyangithanda impela ukuthi into engizenzayo. Kodwa Yeah, but nothando liyaphela bekuthi nawe awuzimisele kukhona ezinye izinto ozenzayo. Yes, umuntu angakuthanda ngiyavuma, but uthola ukuthi ekuthandeni kwakhe wena awuyimisele ngalutho nje awushintshi. Umuntu nje uyile nhlobo umuntu owenza ngendlela angayithandi. Uthando liyaphela. So mawuthi akanayo umuntu athanda naye, okay fine. But uzokwazi kanjani ukuthi njengoba ube nesibindi sokufisa ukuphinde ubuyelana naye futhi mhlambe angayincenga inhliziyo yaphinde abe nawe futhi? hayi yena ubuyelana singabuyelana ngiyamthemba yena. Hayi impela ngiyamthemba singabuyelana iqhube kahle impilo yethu ukuthi ngoba nje sengishintshile nje. Yebo. Lunjani ulaka kuyena? Akasulo umuntu othi mayiqatile aphihlize yonke into ayibona ngaleso sikhathi. Akujikijele noma ngani nje. Lona likhona lona ulaka likhona liningi ngakho le. Okay. Kodwa hayi nginayo indlela ukuthi ngicalm down impela. Njengomuntu engimaziyo. Ema awungiphindele njengoba uthi ufuna ukubuyelana naye futhi ukhona omunye umuntu othandana naye njengoba ufuna ukubuyelana naye noma? Mina? Yes, wena. Hayi cha impela akasekho ile ngangihlupha ngaye nje hayi sesahlukana naye. So ufuna ukubuyelana naye ngesimanga sokuthi uyamkhumbula noma ingesimanga sokuthi akubange kusakulunga kulo muntu lo obunayo, so wabona ukuthi hayi ake ngilahlele mhlambe nje inhlanhla ngingase ngibe naye. Ngifuna ukucheck ukuthi uzimisela kangakanani ngaye, because mina mhlambe ngiyenzeka ngikuncengele avuma ukuthi nibuyelane kodwa uthola ukuthi ngelilanga uyohleze ezisola ukuthi Sitofuza wangincengela kumuntu namanje ongakashintshi usenza ngiyayisola nje ukuthi ngabuyelana naye. Hayi wena ngiyamkhumbula yena. Okay. Nawe ngiyamkhumbula impela. So ufikile-ke njengoba ucela ukuthi simlande ukhona. Uzimisele wena uthi ukwazi ukukhulumisana naye ubuso nobuso, ngingamsondeza noma Baba ngicela nimsondeze. Yebo. Sharp. Bese silandelene. Siphinde sinamukele futhi babukeli be-Black Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi i-Love Back. So-ke usisivumile ukuthi asijoyine and asazi noma sokhona ukuwina noma cha. So asike sibone ukuthi ngabe kuzohamba kanjani. Sabona kunjani? Yebo ngiyaphila kanjani? Ngiyaphila nami. Maba lohle naye. Mangcobo. Ubuye kuphi? Ngaphezulu e-underscore. Oh okay. Ubhuti engihleli naye mazi? Yebo ngiyamazi. Umazela kuphi? Ex yami. Ex engasolveki. Wathi uyazama ukusolve lo ex lo awufuni Nkosi yami. Wasebenzisa i-quadratic formula naye ayisebenzi. Ne? Yebo. So ufika kanjani sicelile ukuthi usondela and boom nanga umuntu esihleli naye la. Mhlawumbe ngabe ubungathokozela ukumbona noma bekuyinto engasekho nje vele enhlizweni yakho ukuthi umbone nje noma kuthiwa kunjani? Cha mina bengingafisa ukumbona futhi lento eyenza ngijwayela kabi ukuthi angithi emakhamereni ngamakhamera. Eish nahlukaniswa yini? Sahlukaniswa ukuthi ngifevelana nentombazane kaningi futhi nimbamba. Lokhu mbamba njani umuntu oyedwa? Yebo. Mhlambe usewakuzama ukukhulumisana naleyo ntombazane leyo noma nje umbamba nje mase uyathula? La ngimbamba ngikhulume naye ngithanda ukuthi ngilwe nenye intombazane. Okay wena udila nomuntu wakho ne. Mhlambe mangase ngibuze singakafinyelele ekuthenini yena akhulume nawe. Ngesingawe nje ngokumazi kwakho nangokubuka impilo oyiphilayo njengamanje usangakwazi ukumbuyisela empilweni yakho niphinde nithandane noma usu right nje? Cha mina sengi-right ngayo. Okay. Nongezwe. But njengoba ula uyena obhalile kwishow ngesimanga sokuthi khona into ayifisa ukuthi ayikhulume nawe. Ngiyacela ukuthi umnikeze isikhathi sakho uke umlalele nje ukuthi ufisa ukuthini kuwena. Ngiyacela. Yebo ngizozama kumnika isikhathi. Ngiyabonga. Ngiyacela ukuthi uzame ukukhulumisana naye. Mangcobo. Okahle. Yebo ngiyaphila njalo. Ngiyaphila nawe.
Njengoba ngibhalele abaka-Black TV, bengicela abantu ukuthi siphinde sibe munye, sibuyise into esesiyibambile. Angeke ngize ngikwazi ukwenza lokho. Ngiyazi impela nginamaphutha amaningi engikwenza kodwa ngizimisela ngokushintsha. Ayikho into ozoyishintsha wena. Mancomo ngiyacela. Ngicela ukuthi Ngibona kube impela njani. mayilutho ngaphandle Ngicela kwakho. ukuthi kube njani. Angithi wena ubhizi nentombazane, qhubeka ube bhizi nayo. Buyela kuyona, ngazi ukuthi ungilethelani. Loya muntu loya angasiwubambula, ambumbula muwo. Ayikho lento ekhulumayo. Bengicela manje. Ayikho, angikwazi. Ngimoshela isikhathi sami nje. Manje simese ukushintsha impilo yakho ngaphandle kwami. Futhi senginenye indoda. Kodwa ngiyazi uzoyithandisa ukungidlula mina. Tshela ba lokho. Kade ngikunikeza amathuba uqhubeke ungakho isilima sakho, ngeke ngize ngikwazi ukubelana nawe. Sesikhuluma nawe. Mina into engifisa ukuyazi ukuthi umuntu lo onayo njengokuthi unayo omunye umuntu osanda naye. Ngiyazi vele akaze zakwenze lutho engazidala ukuthi uzuyithola usumshiya ngesimanga sokuthi ukhona wamnikeza ithuba kodwa yena wadlala ngalo. Manje usefuna ukubuya ngesimanga sokuthi uyakukhumbula nani. But ngifisa ukwazi ukuthi usho ngoba nakho ukwatile ukuthi wakwenzakalisa awumdingi eduze kwakho noma mhlawumbe usazobuya ushintsha umqondo ekuhambeni kwesikhathi. Ayikho into engizophinda ngize ngiyishintsha, ngifuna ukubelana naye. Uyaqinisa nje lapho. Yebo. Ngiyama nje lapho. Bangakho isilima kakhulu. Basi manje ngokwenza isilimo ukuthi nakho into ongazenzi. Ngenza nini? Konto ongazenzi manje. Ezinjenganani? Into yakho ngithethisa umbona silami ingane encane. Na indoda iyathethisa ukuthi izoqonda. Ngiyazi wena nothi ngathi ingane encane. Uyiyona. Nalento yakho ukuthithiza ngathi uyingane encane. Thithiza. Yebo. Kanjani ebe Njengoba umbona nje nawe sisi uphansi hlezi nje akabi indoda. kodwa uyakwazi ukujola nabanye abantu bejola nomunye. Kuyakwazi. Sizoyithini-ke le ndaba le? Uyaqinisa uthi akasakwazi ukubuyelana nawe. Uthi nje use-right wena. So ucabanga ukuthi mhlambe kufanele kwenzeke ngayiphi indlela usazomnikeza isikhathi athi ukuphola enhlizweni ahile. Mhlambe uphinde uyozama futhi noma mhlambe uzoyekela la manje. Because uyabona phela ukuthi ucala sehlangana manje. Akwamanje singayekelela konda kodwa ngicelaza ukuthi angeke ngive up yena ngeze azabuyela abe ngokwami. Akwazi lokho. Asazi lokho kuyenzeka ngifile ngoba mina sengiqhubekile nempilo yami. So kukhomba ukuthi asenayo inqubela phambili ngoba uyanqaba ukubuyelana naye. Yebo. And uthi usazomnikeza isikhathi athi ukuphola mase uphinde ubuyelane naye. So ngiyangivumela ukuthi noma uhlele singaligoqa la. Hayi ngisaqoqa la ngongakho. Mboke lapha ekhaya kuyacaca ngazuthi ucu alihlangani okwamanje mhlambe usazonikeza isikhathi aphinde abuyele kuyena yomncenga kabusha mhlambe mase pholile kahle asazi kodwa ke njengamanje asiwinanga Nkosi yami and uyakubeka usisi ngokucacile ukuthi akasamdingi eduze kwakhe ngoba umnikezile ikhathi kaningi amathuba emnikeza wona but still akashintshi yena. So ngiyacela ungakhohlwa usubscribe, ulike, ushare. Mina ngiyithanda kakhulu. Bye.